ifortune ngoba bekwazi bekazi ukuthi kuyenzakalani bekangikhiphela ama-joining fee yabo mangidinga i-cogs angikube uyongithengelayo. Alright, so udlala isikhathi esingakanani la kuRockers? And what made you to come back futhi elokishini? 2 years. Dlala 2 years. Then kwafika khona omunye ucoach bebathi ucoach Thabo. Bafika yena ucoach Thabo. Waxosha wonke ama-player bewakhona. Weza nesquad sakhe esisha. Yeah. So into ekubuyise elokishini abuye elokishini. Udlala isikhathi esingakanani elokishini before uzoya eLimpopo? Elokishini maybe ngadlala 7 months or 6 months. Besona ngakhi la? Benginabo ma 15 yeah 15 yeah. So iTV ngisadlala kulihle. Usadlala kulihle. Yeah. Then wava eLimpopo na 15 years. Yes. eLimpopo wadlala kuBaroka. Baroka udlala isikhathi esingakanani kwa? 3 years. Dlala 3 years. Yeah. So uyidlala ku-ABC or uyidlala ku-NFD? Mina mangifika lapho Yeah. bedlala ku-NFD yapromotwa nje yodlala ku-PSL. Yeah. Maye wapromote to PSL kwenzakalani? Mina belapho bengidlala ku-under 17. Ila ngisho ukuthi DDC uthestile nje. Yeah, ngithestile. Udlala isikhathi esingakanani? Isizini e1. DDC. Yeah, maka nakhona bengisasentwana. Kuna uma years? 17. 17 Yeah. years. Then you came back to Ikasi. What made you to come back to Ikasi? Ilento le enisho kuba Pikeliti. Yeah, bese ngicabanga like ngiyazi and stuff yabo. Lo coach bangitshela ukuthi ngingayenza izinto ezikanje yabo. Mina ngizenze inkani. So bangixosha. Yeah, sesela nje miyazi